Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushare and ungakhohlwa ukukhomenta khona le video izofinyelela nakwabanye. I-MK Party Disaster ikhombisa indlela esebenza ngayo ukusiza abantu kanye nokuchaza ukuthi basebenza kanjani, bayihlanganisa kanjani lento ukuze iphumelele ikwazi ukusiza abantu. Wena okwakho nje awukubukeke kulamavidiyo alandelayo. Zansi lomkhonto wesizwe asiyothenga amaye sasifuna ezinjalo umkhonto wesizwe uqhamuke zansi lomkhonto wesizwe asiyothenga amaye sasifuna ezinjalo webafana ngomuthi asolimala webafana Chama ngomuthi asolimala sengithi elele semuzukhona esibhaqula asiyothenga naye sasifuna ezinjalo umkhonto wesizwe sasifuna ezinjalo Ihaw Viva Comrade Jacob Zuma, viva! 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 Ngiyabingelela comrades. Okwami akuzukudonsa kakhulu. Usinenhlanhla wakamemela lo, uDeputy Coordinator MK Youth League la eThekwini. Aphinde abe uadmin wala ka Disaster Comrades okwalesi sikhashana. Comrades bengisacela nje ukuthi ngidlulise nje incaciso mayelana negrosa esisebenza ngayo la kwa Disaster. Comrades igrosa esisuke sihambela ngayo imindeni, ngicabanga ukuthi ama comrades ayazi ukuthi lama zones awu16 esinawo la eThekwini iwona a contributor towards igrosa esuke ihanjiswa kule mizi esuke yehlakalelwe izinkinga kanye nezimpahla lezi zokugqoka esisuke sihamba nazo comrades. So into eke iyenzeke ke comrades masisa khona istock sikhipha e-storeroom, kune storeroom se-region okuyisona esikhona esibeka kusona impahla yonke esisuke sinayo. Imina comrades o-responsible for istate ukubhalansiswa kwayo yonke impahla esisuke siyitholile. So mayisingasekho futhi ngiye ngidlulise kumholi uNdabezitha ukuze sikwazi ukuthi njengama comrades okuyiwona abambisene ku disaster sibone ukuthi sikhabarisha kanjani la esisuke sesishodelwa khona. So ke comrades if ukukuthi njenganamhlanje nje comrades sihambela imizi
ewu-10 and njengamanje bese sesinokulimala laphaya e-store room, ukudla sekungasekho kahle hle. Ngicela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu kuma-comrades ama-zones wonke acontributile nje namhlanje ngoba impela bese silimele empahleni bekuzoba ihlazo besofika silengisa izandla comrades. So lokhu okuyikona okusele comrades kuzojika ngoba e-store room sishiye kungekho ngisho sikhiphe konke bekade kukhona e-store room. Into okuyiyona esisanayo impahla zokugqoka nazo ezabesilisa comrades seziyashodela. Engizocela nje ukudlulisa isicelo ukuthi makukhona esikutholayo kakhulukazi lokho kwabantu besilisa siyacela ukuthi ni hand over to zonal disaster ukuze bezohanda over to i-regional leadership kuyobekwa e-store room sazi ukuthi impahla esinazo seyibhalansile. So lokhu esinako okusele kuphinda emuva kuyogcwalisa laphaya e-store room njengoba nje besikade siphume sekungasekho lutho. Ngithi nje ngidlulise lokho comrades amandla Awethu. Bese kuthi okusalayo okukhona okusalayo sikhandova nangu ucomrade okuyena kade echaza ukuthi yena osibhalansiselayo na next time futhi comrade makuwukuthi khona la esiyakhona until size sibe neprogram lesihlanganisa sonke la sicela khona wonke amazone ukuthi aphathe lawo ama-items then sizobe sesithi masiya kulama programs singaphathi lutho ngoba i-store room sethu comrade sizobe siboostekile. Kodwa for now comrade asingabe sayidonsisa. Ngizocela imoto ekuyiyona iphi imoto eyona nezimpahla oyile ngale nathi siphuma sishona le oshuthi nje umuntu nomuntu comrade ngoba ziningi izimpahla uzodlula nje athathe i-item eyodwa plastic wengubo or plastic Siyaya wenyamasa Siyaya wenyamasa